Kwenzakalani manje? Wajuluka kangaka nje. Ngiphupha bafo. Hawu. Bafo waphupha ngoba uyazi ukuthi laba bafana bakuthelezise basejele manje. Audio preview. Ukuthi ngiphuphe izinto ey'ndala ezenzeka bafo esey'dlule bafo. Hey. Hey bafo, hey bafo, bafo. Uzwile kodwa kuthiwa kuzobe kunomcimbi ngale. Yazi lapho Ukuthi Bafo. uzobeka induna entsha. Ngiyakwazi lokho bafo. Kodwa manje khona into eshaya amanzi bafo. Indaba manje. Usolani bafo? Uyiphuphe leli. Ah. Into wrong bafo. Hey, ndoda madoda, qotha. Oh, oh bhuti ubhande. Hayi siyaphila bhuti. Hamba kahle ndoda amadoda. Eh, hamba kahle. Ngithe uthi uma ungibiza nje ngasheshe ngayifikela la. Awuyekeke lalela. Uyazi phela bengifuna sidinge idudaba lala bafana bakaButhelezi. Hawu washeshe wayibeka. Athi nami ngithathe ngifuna ukuza ngalo hlelo lonke bhuti. Ubuzoza nini nalo kuba ngikubizanga awulalele la. Yazi labafana bakaKhumalo ngizwa kuthiwa babandakanyeke ekuthenini labafana bakaButhelezi bengaphumi ejele. Manje mina bengifisa indlela ukuthi ntambama sibalane. Ntambama. Yebo. Hayi ngathi sheshe washesha bhuti. Awuthi ngithi ithasi kancane nami la kancane. Lalela ubeke lapha bhande ngikhuluma into eserious lapha mina awuzele lokhu wena lalela la. Ngithi mina ntambama siyabalanda labafoka bakaButhelezi umsebenzi awusahambi. Uyangizwa? Angizwa ukuphinda ntambama siyabalanda abafana bakaButhelezi. Hayi, ngizwa. Abafana bakaKhumalo ngeke size sidlale bona. Sekushilo. Impela. Qhude lemzwezo, qhude lemnyama. Nkosikazi. Ningayi kodwa ngaphandle kwakho. Ngiyabonga ukuthi ukwazi ukungisiza. Uzizwa unjani kodwa baba bakithi? Ya, khona kukhona ungabaza okukhona okuncane kodwa ukuthi ngizoba namhlanje ngiphambi kwabantu ngizongijabula ngoba manje ngisaxine le ndaba yalabafana laba. Into engisusele egoli ukuthi ngizolungisa isimo salabafana laba sebedlondlobele la emphakathini abangamazi babo wabo. Awu Mvelase ungakhathazeki nje. Wena nje kumele ujabulele lo mcimbi abakwenzele wona ungakhathazwa nje. Hayi mina nginga amagama. Ngithanda amagama akho mina. Ngiyathemba uzokwenza njalo ngithi ngizothi ngiyathembisa ukuthi ngeke ngikuphoxe phambi kwabantu. Ngizokwenza njengoba ufisa. Bese acela ungenzele itiye. Awu baba bakithi. Into zami. Leli phara mfowethu. Mina la ngijida mfowethu. Ngoba manje isho into embili engahlangani mfowethu. Uyabona? Likhuluma lokho. Ngidinga induku. Likhulume lokho. Le nto nje kumele sivalele lapha esitokisini ivele ngahle. Ishawe futhi. Kuyisa lokhu ya mfowethu. Ehhe. Kuyisa lokhu yana mfowethu. Hawu ngawuphakamisa. Kodwa yazini mina mfowethu banginyanyisa ozakwethu sisebenza nabo mfowethu uyezwa mfowethu. Hawu baba. Baphambanisa amadokhethi. Baphambanisa amacala, bangena emacini angibafuni labantu mina banginyanyisa. mfowethu. Ungawuphakamisa lo moya mfowethu asebesiqhubeka. Ngoba phela uphakamisa uma wakho uzozuwenza nezinto engafanele uzenze. Mfowethu banginyanyisa mfowethu. Hey ngeke. Asambe mfowethu, asambe mfowethu. Mfowethu sibayeke mfowethu. Hayi kusasa mfowethu. Hayi. Sifuna ukudelela labaqala mfowethu. Baba mfowethu. Angizobabamba futhi khululeka mfowethu. Uyazi na. Uyazi webhande yiwo lo mphefumulo ade siwudinga lo. Eshe ndoda amadoda. Ntontoni, uyangazi mina. Angihlangani mina ukuthi ngikwazi mina ngidlala ndlelana. Anginandaba nokwazi wena mina engikufuna mfana wami ngifuna ukuthi ungikhiphele labafana bakaButhelezi ejele. Ngeke ngizangikwenze lokho mina ngizozwa ngani mina. Phela bhuti hayi ukuthi siyakucela okanye siyakunxusa la ngiyakutshela. Ngifuna ungikhiphele abafana bakaButhelezi ejele. Ngithe angizozwa ngawe wena. Bhuti sicela siyakutshela. Ngathi sikhulumela language nawe wena bhuti. Azwani kahle kahle. Bhuti ngithi ngithanda ungikhiphele abafana bakaButhelezi ejele. Injalo nje bhuti. Angizozwa ngawe. Sengishilo. Oh akukuthusi lokho. Ngumuntu omthetho phela mina umkhwanazi. Hayi webhuti. Sokwenza ukhulume webhuti. Ngiyakuzwa mina uma umkhwanazi, wemkhwanazi ngoba uyinsizwa. Uyinsizwa ekhaya kini mfo kamkhwanazi. Hayi. Uyezwa? Uyinsizwe ekhaya kini nkabi yami. Uyakwazi lokho? Indodakazi yami nje lena. Hayi kuhleke webhuti uma ukuthi uyakubona lokho okusho ukuthi wena ungakwazi ukuthi ungisize ukhiphe abafana bakaButhelezi ejele. Okay bhuti kumele ngenze njani? Okay, usakhuluma-ke manje, usakhuluma-ke manje. Khona nawe la. Yebo ngikhona hey. Ngiyezwa phela ngesigama lesanokuthula. Ya. Ngisho iphindelele. Izinto ziyenze yodwa khona. Asiphume kwezinye. Ngibonile kodwa inkosikazi yebanga. Ha, Leya ntombazane ngiyazela kwezinye indawo. unamanga. Ngiyakutshela. Eh shentse. Ya ndoda amadoda waqhamuka usunyonyoba ukuphethe yini? Ebe ngithume khona. Hayi. Phendukela into engekho. Hayi ngiphethe bafowethu iphasela bafowethu. Na, ngiphethe ngibuye nayo. Na, bafowethu iphasela. Yikho besivumelane ngakho lokho. Hayi ikhona. Nesiqiniseko salokho futhi. Hey webhuti. Bazophuma udla abantu ejele. Hayi khuleka mfowethu nesiqiniseko salokho. Ngabo webhuti. Bazophuma, bazophuma. Usebenzile nkabi yami. Manje madoda nakho phela okusalayo. Salani. Ngabe indodakazi yami iphephile njani kazi? Asisenzi lutho ingane thina asisenzi lutho izinto zabantu besifazane. Wena besikhipha lokhu ukuthi uyitshele ukuthi uyinsizwa usiyinsizwa uyinsizwa ekhaya uyinsizwa la e-police station kwamanye amaphoyisa njengamanje ususizile ngokade sikufuna. Sicela abafana bakaButhelezi njengamanje umsebenzi usimele bhuti. Cela ungikhiphele bona ejele. Khuleka mfowethu ngizokwenza sure. Ngithemba wena. Yabona. Mbali, Ba, ungena ngapha ndodana. Ehhe ndodakazi. Ngizocela ukhiya lapho wasendlini ndodakazi. Yonke into i-right endlini. Yebo right. Oh, hayi ndodakazi. Ngoba usuke waqoka awuphuthumelanga khona emcimbini ngoze bekhulume yabona. Mina safuna ukuthatha ukhiya bese ngiqala endlini ngizobe sengifica. Bengicela ukuthi unginike ukhiya ngibe ngiphuthuma endlini lokushona khona boze bekhulume yabona. Ukhiye ngaphansi kwetshe. Oh, hayi ndodakazi sengiphuthuma la ngasekhaya. Awubuhamba ndodakazi. Njalo bayathanda ukuzenza insizwa namabhuluku amakhulu. Ninjani sizwe sakithi? Hayi nami ngiyaphila. Ngithemba nomkami uyaphila la. Ngiyongibamba. Ngale nje ukuthi induna eziziqhubile intshali umphakathi wangakithi. Le nduna lena eyaphi le? Thina sifuna unduna uNtokwathi. Wena usuka leyo uzobiza imihlangano la. Nithini sizwe sakithi lo mhlangano? Ubani le nduna? Ngabe nibuza mina ukuthi ubani le nduna? Hey! Induna ngeke kube uwe Ndula. Ngithi angixolise lokhu kuqeda kwenzeka. Ngicela nginganaki khona. La size ngomcimbi. Ngiyathemba ukuthi sizobambisana siqhubeke umcimbi uyoba muhle uphumelela. Ngibonge lapho impela. Ngiyathemba ukuthi sizophathana kahle lo mcimbi lo siqhubeke siya phambili. Ngiyathemba ukuthi abekho abazokwenza njengaye. Ukuthi isithunzi sami. Ngizwakala nto. Ngibonge mphakathini. Ngoba umcimbi uzoqala-ke ngiyathemba ukuthi nonke nizokwazi ukukhululeka nijabule nje ningasabi. Isekhaya nje. Khona zikuhle impela la. Kodwa ey mfowethu, uyabona ukudla mfowethu hayi ngathi bayasincisha ukuthi kudla. Akuzwa akuzwa ukudla la. Sithela ukudla la. Mfowethu phela ufanele sidle sibone ukuthi Wena Madoda nanazi xa sokusebenza kwenze njani? Semcimbini phela la ubungazi ubuya kwenduna. Sijabule la. Jabule kumnandi. Ngoba le nto ingaseli ingazi ukuthi isukaphi. Wena uyasiphoxa ubu oyiqokile imfomo oyiqokile imfomo. Wena weza ngemfomo kusijabule la wena wena yini into osiphoxa ngayo mphathi. Madoda. Mphathi uyasiphoxa. Isikhathi somsebenzi lesi. Hayi mphathi. Njani nje kumcimbi ijatshula wona nje ufuna kusetshenzwe. Hayi mphathi. Siyoxongoza Ngathi la. phela siyadinga nje ukuphumula. Hawu, rest. Ngesingisi. Hayi manje ngathi ngizonixosha emsebenzini. Hawu mphathi ngeke mphathi. Ngathi ungayenzi leyo nto Mphathi mphathi. ungayenzi leyo nto mphathi ngeke. Ngathi ungayenza leyo nto. Mphathi ufuna ukuxosha ngosi sifuna ukuzobungaza. Ngibonile nikumfazi wenduna sisi. Ukubonela nje beyincane emdala kangaka. Manje wena-ke ke Awumtsheli besenza nje sixoxa phambi kwabantu. Hawu anyeke ushuma anyeke. Hayi, Sibonile le star. Uthi uyasiphoxa. Ngisibonile le star. Sibonile. Ngiyakutshela bukani. Yabona induna le khona ephe kwazo. Ngeke vele isukelwe nje Vele ngasho. isukelwe nje. Nazi ngani nini? Seniyaphula yini? Hayi kahle. Sizwe sangakithi madoda. Babuyaphi manje? Sebezosiqatyela sonke ke nje manje. Hayi, Ubonile kahle lezi gore lapho ngibamba zinyeke nanokuthi-ke weshenga mina-ke bengiboshwe ney'gora mina uyalazi isaka ley'bhekeni elikhuphuka ngalama level ekuthiwa yini bafo ngathi ungakhuphuka Mawuda ngehlisa umoya yini into? Wena awuzili ukuzosikhoza. Induna? Awuzili ukuzosikhoza. Wemfowethu iyiphi induna la untokaji kade afa wena Untokaji. awukazi unungitshela khona induna khona Mani we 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 yini mina ngiphuma manje ejele induna entsha lezobekwa lana kanti yahlanyani bafana bathelezi. Weqhude qhude uyabona ukuthi selekuhambana nangobhande wena usuyibona ngazi ukuthi ubhande ukuhlehla Umqondo wakho useyibhande. ubayekile wona ngokuhamba nalokho usangene phakathi nendawo lo. Akukho nduna-ke lapha sikhona-ke thina hawu hey Khumalo Utayini. Khumalo uyazi ukuthi Khumalo uyakusiza ngelinye ilanga ukuthi uyikhuze mfana wami Mazalana mina. Mfethu. Bakhombe phela mfethu. Kanjani manje mfethu uyiphoyisa nawe? Ngihamba ngendoda. Mfethu, mkhwanazi. Wefethu, nginengane mina. Mkhwanazi labantu laba baphethe ibhamu laba bantu emcimbini. Baba, Mkhwanazi. Wefethu, ngihamba. Umphathi uzomtshela mkhwanazi. Abafana babuthelezi. Ngiyabuya manje. Hawu baba, babuyaphi baba? Lesi dubunga lesi nihlaleleni umyeni wami ebaleka yini eniyenzayo? Hey, ubaba, nihlaleleni lindeni. Nazo into abafana bangaphuma ejele labo. Awukahle mina ushenga unqengelele ngihlele ejele kanti wena uyazi ukuthi bengingazi ukuthi uye lo mfana lona owenza ukuthi ngihlale inyanga engaka ejele Inyanga. Baphuma kanjani labo? Uthe baphuma lapho. Kanti masumkhandlu thina sisebenza kanjani? Awumi wobhubesi ngembathe. Kanti bafana bakaKhumalo ke ngimtshele mina nezinsizwa le emakini. Ngeke sizwe ngani bafana bami. Kunjalo. Ngeke ubhubesi noSigedlemba behlale ejele ngenxa zemba. Sigedlemba? Yes. Into enizoyenza njengamanje Hamba ugqoke ipampers wena. Ile. Sukani.